Mnumzane, ukuthi Hey baba, lo muntu usuka khona khona le ndaweni. Hey, kule ndawo! Noma ngabe ubani lofaka indodana yami kule simo lethe kumina, ngifuna ngazi kahle ngizokuhlinza kuphikazo. Mina ngumfana wasembumbulu ngaqhathwa ngizomsazi kahle. Ngisolahle. Baba, angimbonanga ubuso bakhe. Yini? Manje ngafika umuntu la awenzakalise kanje uthi awumbonanga. Awumbonanga ngisho ubuso bakhe. Ah, mnumzane, kunesicucu sengubo engisitholile. Izokwenzani loo nto? Mnumzane, wangazathi kwasidabula ngesikhathi besashayana. Kwenzeka kanjalo. Thula! Uyabona nduna, le nto ngizoyisho kube kanye. Ngeke iphinde futhi okwesibili. Isizwe sethu esibhekene nengcindezi. Akungithathanga isikhathi esingakanani ukukulungisa lokho. Uyabona, ngeke kungithathe isikhathi eside ukulibuyisela kulolu bishi. Usho kahle. La kulesigodi nomuntu eyithembile onesibindi kabo bekingena emisandla la. Noma ngabe ubani loyo, ngifuna nimlethela kumina ephila, ngifuna ukuyibambela yena. Ngeke ngibayeke. Mnumzane, khululeka nje wena. Siyilungisa lento. Hayi mnumzane, sobathola nje laba. Ngeke usihlule thina ukwenza lokho. Sokunqabela leli limi lukhulumisa kakhulu. Sangene khanda khanda bantu. Nina la kule ndawo nidicilela isithunzi sami phansi. Ngeke nginithiselele nonke. Funa nonke ningilalele kahle. Uyabona nina ningijwayela kabi. Futhi ngizosifunda isifundo. Mnumzane, sobathola labantu. Okunye vele uzokwenza. Futhi kuyakuphoqa. Cha! Lento isingaphezu kwamandla ami. Hamba la! Lalela Brifi, ngena emotweni. Lento iyekele kumina ngizoyilungisa mina. Khuluma uPartun. Eh? Ngisho iphoyisa. Manje hamba umlande. Mase umtholile umlethela kumina ephila. Uzwa kahle? Yebo mnumzane. Uthi ngizomthola phi June? Ngisumtholaphi manje?